Kuyiqiniso ukuthi lento yokuvela lapha ku Channel O kudlalwe music video wengoma yakho njoba ibuya nje manje ibuya ngoSminoff umfowabo Gumede ngale ngoma yakhe ke le nje edlalwa kakhulu ahambe wayowenza phesheya kwelwandle eDubai umusic video wawo ngenxa ke yokuthi leyo nto bizotrenda kakhulu ube seba nomona ke uNtuntsula oziveza njengomuntu ophila noSminoff ube seba nomona wagijimisa ukuthi naye akukhishwe umusic video weGushi ola lo music video weGushi kade washuthwa kodwa beungaphumi ungakhishwa uSminoff music video wakhe uwenze manje kade simbona ama video shooter eseDubai enza music video kulamaviki nje adlule athe nathe mayibuya lapho koDubai umusic video wavele sawubona sewuvela ku Channel O in no time okaNtuntsula kona wakwenza kudala music video wakhe wenza lapha koMoses Mabhida kuze kube manje beungakazi uvele beungakazi ukhishwe sikuthatha njengomona ke thina ukuthi athi uSminoff ekhandela itrend yakhe yo music video efuna ukuyiqoqela ama views lapha yako YouTube ngomusic video wakhe netrend yokuthi ungomunye womaskande abavele ku Channel O ebese kusuka omunye umculi owudunudunu naye abese phusha indaba yokuthi ngaso sona leso sikhathi kufanele kutrend uSminoff avele athi naye usekhipha umusic video umona onamathambo phakathi lo owenziwe uNtuntsula nezwa ikhoveza imqhiliba hlalane nikwazi lokho ukuthi akekho umuntu onomona njengeqhawe lenu okuNtuntsula lo mona lo wawenza nango 2020 ehlangene noNgizwe Mchunu bephusha indaba yengoma eyayingaziwa ndawo eyayingadlalwa ndawo eyayithi amageja uma ngabe bona ukuthi uKhuzani useyongena lapha kuyi top 10 ohlunile ngoma ezohlukanisa unyaka uNtuntsula wathinta uNgizwe fast uNgizwe wathinta abaphathi bokhozi fast ukuthi akuphushwe kungene uNtuntsula ngoba uNtuntsula kumele ayoncintisana noKhuzani okhozini noma ingoma yakhe ingaziwa ndawo ingadlalwa ndawo isidingi osolo kusukela ngo2020 kuze kube yimanje ayikazi ihlanganise ngisho 800,000 views kuYouTube lo ngoma leyo angisayikhulume emillion yayingaziwa ndawo kuyisijabani isidingi amasimba engoma eyayithi amageja kodwa ngenxa yomona kaNtuntsula wayiphusha ukuthi ayiyongena lapha iyokwenza itraffic ibangisicefe lapha okhozini FM yadlela uBig Zulu amavoti lo ngoma leyo amavoti kwakumele ingoma kaBig Zulu kube yiyo at least ebo number 2 lengoma eyayithi imali eningi yahamba lengoma kaNtuntsula eyayingaziwa ndawo yayo disturba ingoma kaBig Zulu kwakuyiyona eyayitrenda kakhulu kanye nengoma kaKhuzani eyayithi ijele manje ikhoveza imqhiliba zibhizi zisithomela ngokuthi uNtuntsula usevela ko Channel O weyikhoveza imqhiliba ke sinikhumbuze niyashesha nokukhohlwa uNtuntsula lento yokuthi akhipha umusic video uyoplaylistwa lapha ku Channel O uyikopele kuSminoff okuyisimanga ke ngoba kwaziwa ukuthi uNtuntsula uphilelana noSminoff niphilelana kanjani nimonazelana uNtuntsula esekumonazele kanje Sminoff kumanje umusic video wakho awutrendi ngenxa yalo music video weGushi lento yokuvela ku Channel O yaqala angingasho nami ukuthi yaqala ke ngithi uKhuzani wavela 4 times
ku-Channel O ngey'ngoma ey'hlukahlukene eperforma ku-Channel O. Abanye-ke bazoqhamuka-ke bathi hayi uKhuzani wayeqashiwe wayeperforma wayengekho kwi-playlist ya-Channel O. Ebese siqhamuka-ke thina bomakhanya nobuhlakani nobuthule nomnyoniqwa sizobahlukanisela ukuthi yini engcono yini engenhla phakathi komuntu obiziwe orequestiwe oqashiwe kwi-Channel O nomuntu okuvele kwa playlistwa i-video music yakhe. Nawu kumahluko ukuthi umusic video wakho uplaylistwe kwi-Channel O uyakukhokhela lokho, imali iphuma kuwe emasendeni iyokhokhela lapha ya ispace kwi-Channel O ukuze ingoma yakho izoplaylistwa. Kukhokhwa izumbuluko ezemali ukuze ingoma yakho iplaylistwe ku-Channel O. Kanti umuntu orequestiwe kwi-Channel O wakhothanyelwa wacelwa waqashwa njengoKhuzani 4 times, yena ubhukhelwa ngisho iflight. Number 2, ubhukhelwa ihhotela. Number 3, ukhokhelwa izumbulu zemali ze-performance yakhe ayiperformile kanye nesikhathi sakhe aspendile. So ukhokhelwa izumbulu zemali eza kuye ngqo. Kanti lo okuplaylistwe ingoma yakhe imali iphuma kuye ngqo iye ku-Channel O. So umahluko-ke phakathi kukaKhuzani evela ku-Channel O noNtunsula evela ku-Channel O ukuthi uNtunsula ukhokhile ukuze aplaylistwe ku-Channel O, kanti uKhuzani wakhokhelwa for i-performance ne-interview ye-Channel O. Besithi-ke asinicacisele nalokho ukuthi by the way indlamlenze seyiqashwe 4 times ku-Channel O. Okuwumlando-ke lowo, akekho umculi owake waqashwa ngaphezu kwa-2 kaMaskandi lapha ku-Channel O. Akekho umculo owake waqashwa ku-Channel O, uKhuzani kuphela. Aqashwe futhi more than 3 times, uqashwe 4 times uKhuzani kwi-Channel O. Ilo nje i-Channel O ifuna ukumnikeza imali, ilo imkhokhela izumbulu nje ezimali uKhuzani. Kanti wena Ntunsula umculo wakho wena owawuplaylista lapha, wena uplaylistile nawe Smirnoff, umculo wenu ni uplayliste nina ngeimali zenu ngamaphakethe enu ukuthi uyongena ku-Channel O. Smirnoff ngiyakudabukela ukuphila nomuntu onomona kanje. UNtunsula uzotrenda ngawe, atrende ngawe, uzothi mayesengimfimfithe waqeda ushukela wetrend, uzobe sekulaxaza njengoduma kahle, uzokulaxaza njengabafana ake waphila nabo before, abafana ake wanamathela kubo ngenxa yodumo lwabo before. Uyamuzwa ukuthi usekhuluma uthini ngoBig Zulu, umuntu okuyena owamsiza wamlethela ingane eyamenza washaya imiliyoni for the first time in his Maskandi history. Uqale ukushaya imiliyoni ngesikhathi ese-featurishe nalengane ayinikezwe uBig Zulu lo ambiza ngobhadlane namhlanje. Oduma kahle sayikhuluma indaba yakho. Wena Smirnoff, ngiyakuvuma mina mfowethu, uhlakaniphile futhi une-strategy unamandla. Kodwa uNtunsula uyawadla amandla akho. Njengoba edla netrend yakho nje yokuthi uvela ku-Channel O, uyidlile uNtunsula lo trend, wena usele nalutho. Phaphama-ke Smirnoff, lingaze likushonele ilanga nawe ujoyina oduma kahle abaphuphe, ungabalayitha bavuthe indlela abaphuphe ngayo bomenkwe oduma kahle. Bengithi nje angicacisele lokho-ke bakwethu. Kade